nje ukuthi ivinjwe yile ngane engayilahlayo ngayishiya esibhedlela. Ngicathi njengamanje ingane isineminyaka ewu-10 siyenza i-grade 4 mangicabanga because isikhathi sesiside kakhulu. Lonto yokingidla nje ngaphakathi ngifisa ukuyikhuluma kodwa ngazi ukuthi kumele ngibhodle kuba. Ingakho ngize ngakubiza la ukuthi wazi lonke iqiniso. Akaze nangalodi la ngacabanga nje ukuthi myeni wami nginenkinga kanje. Uhlezi ezongikhala ngengane. Hlezi ezongikhala ngengane ngiyifuna. Kumanje ngaze ngamtshela yabo nje kunemali engiyiseva ukuthi mhla ukhulelwa ingane singadingi ihlupheka. Yayizwa lona namhlanje uzoqhama into kanje. Phambi komphakathi. Cela ukubingelela mbukela ekhaya ngiphinde ngikwamukele ehlelweni lakho lithanda kakhulu lapho sithi khona Bhodla bese uthola usizo. Ngicela uthatha nje leli thuba elincane ngiphinde ngicele bobhuti bethu emakhaya bobaba ngicela lo niqhubeka nibenzele itiye Nkosi yami omama nibathengele chocolate osisi abancane nibanikeze osweet ukuze nabajwayele ukuthi nje ngale nyanga sisuke samaqanda into engasuka umphathi. Kusayiyona inyanga yabantu besifazane ngithi nje happy women's month. Nisenhlizweni zethu nonke umuntu esifazane nje azi ukuthi iyona nyanga yakho yokutetema le, iyona nyanga yakho yokutetema ubalise le. Siyabonga kakhulu. Nje manje ngicela siliqala uhlelo lapho sithi Bhodla ebese uthola usizo. Nginosisi wami la ngizomnikeza ithuba lokuthi azazise kunini igama lakhe nesibongo nokuthi ukhulelephi. Sifuna ahambe la sesimazi ukuthi uyinhloboni yomuntu umuntu kanjani yabo bese siyamlekelela ke ngodaba ezengalo ngoba kubalekile ukuthi ahambe la right. Sawubona sisombe njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila bakithi dadewethu. Ngisacela uzazise igama lakho, isibongo nokuthi ukhulelephi akhula kanjani. Mina igama lami uMbali owakagama. Ngikhulele eHarding. Ngikhule ngihlala nobaba wami nezingane zasekhaya. Ngafunda amabanga aphansi esikoleni iGayiga Primary School. Kwaku right nje the time ngifunda because abazali bami bebengilekelela. Then ngwazi ukuthi 2014 ubaba wami waqala wagula because uyena obesebenza uma wami engasebenzi. Waqala wagula kwaqala kwanzima nje kwangafocuseki esikolweni. Kwazi ukuthi ngo May inyanga seyiphela washona. Ekushoneni kwakhe kwabanzima kakhulu because uma beyakhona ukusifundisa kahle because besibaningi ekhaya. Uthe mayishona nje kwanzima nje impilo yanzima kodwa ke siyaqhubeka kunjalo safunda up until nje sijwayele ukuthi ubaba sinaye. Then kwahamba isikhathi ngadlula ngaye high school. Mangifike high school nakhona kwaqhubeka nje noma kunzima ngafunda kanzima ugrade 8 ngawufunda ngawuphasa nje. Ngahamba nga grade 9. Then mase nga grade 9 kwanzima kakhulu kodwa nje uma eloko nje esilekelela lapha nalapha naye. Ngafunda ngaqhubeka kanjalo up until ngaze ngaqeda kunzima kunjalo. Thema bakhona ke vela abangilandela ngemuva nabo besala beqhubeka kwamele thina singaqali ngokuyofunda qala kumele siqale sithole amatoho ukuze sikhone ukulekelela laba beza ngemuva. Then ke sakhona ukulekelela abeza emuva sibamba amatoho nje amancane sibasiza ukuthi bafunde baqhubeka until nabo baze baqede. Okay siswami ngiyakuzwa mina sejabula kakhulu ukuthi sazi ngendlela okhule ngayo. Sibonge nje nokuqina kwakho kona konke ngendlela nokhule ngayo siswami. Sincese nje phephisa ngempela ukulahlekelwa abantu abasondele enhlizweni yakho samncane kakhulu. Ngicela usebenzele lithuba leli ukuthi ubhodle ne udaba nje oze ngalo lekhaya usipalelile sasesazi qinisekisa ukuthi uyafika la. Njengamanje ngicela usebenzele lithuba leli ukuthi ubhodle uyilande eqaleni indaba ukuze sizokwazi ukuthi mesikwaluleka sazi ukuthi indaba isukephi iyaphi. Yep ngaqala. Isifiso sami ukubhalela nje ka Black Life ingoba ngifuna ukubhodla. Ngithe ngineminyaka ewu14 ngathola isoka ngise high school ngesikhathi ngisase high school.
ngathola isoka asajola nje ku-right. Ngazothi sengineminyaka ewu-18 ngakhulelwa ingane. Kunzima nje siyabo cause umjito bengasebenzi enganayo imali yokunakekela mina. Usafunda naye. La usafunda. Uthe sekushaya isikhathi sokuthi ngibelethe-ke ngahamba ngaya esibhedlela ngayobeletha. After ukubeletha ngacabanga ukuthi ingane izophila kanjani nje ngaphansi kwesimo esibhekene naso mina ne-boyfriend. Yeah. Ngangayazisi i-boyfriend ngase ngithatha isinqumo sokuthi ingane ngiyishiye esibhedlela. Ngase ngiyitshela u-boyfriend ngamtshela ukuthi ingane ngiyizale seyingasekho yase ingcwatshwa isibhedlela. Kanti ingane ikhona iyaphila manje. Sesize sakhula saze kwamele waze wa-right umjida wasebenza wagcina engilobola manje emshadweni angisakhona ukuthola abantwana nje. Mangaba ngithi ngiye ebantwini besiZulu bangitshela ukuthi inkinga ile yangane leya engayishiya esibhedlela ikhona yona iyaphila kodwa iyona engivimbezele kumele ngithole yona ukuze izinto zami zonke zizohamba kahle ngiqhubeke ngikwazi ukuthola abantwana. Manje ngifuna ukuzotshela umyeni wami ngayo yonke lento esibhekene nayo ukuthi ingane sinayo ingane hayi ngoba ngingazali ingane ikhona and nomndeni soqala ukumbheka amanye amehlo engazi ukuthi yabo ngiyinto nje useless emzini engakwazi ukuthola abantwana. So okay, nginkathi usibhalela sesami uveza ukuthi lento iyakuhlukumeza ongangokuthi kwezinye insuku uyayungadli. Njengoba uthi kuhlukumeze iqale nini ukukuhlukumeza? Iqala ukuhlukumeza ngoba ungasabathola abantwana noma into ibihlale kuhlupha nje selokhu wayishiya ingane? Into nje beyihlala ingihlupha since nje yenzeka kodwa-ke beyingangihluphi kakhulu. Iqala unginaka kakhulu ngesikhathi sengibona ukuthi hayibo angisakwazi nje ukuthola abanye abantwana. Iqale lapho ukunginaka ngize ngigcine sengiyilandelela nje size sifike la. Okay, nasemndenini ngoba phela nasekhaya ngikholwa ukuthi babazi ukuthi ukhulelwe nabo bazi ukuthi ingane iyashona. Yebo nje imfihlo nje bekuyimfihlo yami nje ngedwa yimina ngedwa bengazi nasekhaya bazi ukuthi ingane iyashona. Wagezwa ugezela ukuthi ingane iyashona ingane iphile? Yebo bangigeza nje bangigezela ukuthi ingane iyashona. Mhlambe yikhona lokho wenza ukuthi ngilandelwe amapati ngoba ngagezela into engekho. Okay sisami, no ake ngithi mhlambe phephisayo ngokuthi wagcina ufinyelele esimweni sokuthi uthathe inqumo ekangako usamncane. Uma ucabanga ubhuti lolu daba lolu angalithatha kanjani since kuyinto engayazi sonke lesikhathi ukuthi ubaba inganeni ongayazi nawe ukuthi kephi nendawo? Angalithatha kanjani? Angazi ukuthi ngizothi uzolithatha kanjani because kodwa nje isifiso sami ukuthi nje sikhona ukulungisa lento, sikhona ukuyithola ingane sizikhulisele yona mhlawumbe sokwazi nokuthola ezinye yabo. Yes nje isifiso sami ukuthi ineminyaka emingaki ngokubala kwakho? Ngokubala kwami 2016 ineminyaka ewu-10 mangicabanga mangicathi ineminyaka ewu-10 ufunda grade 4 kanje njengamanje because seyikhulile. Okay sisami, hayi ngiyakuzwa. Ubhuti uzama ukuthola ithuba lokuthi uhlale naye la phansi ukhulume naye ubhodle umchazele yonke into. Umvezeleke seswami konke ongivezele kona ngisho usibhalela ku-email naloku sukuvezile manje uyabo azi udaba lonke njengoba lunjalo. Yebo ngajabula kakhulu. Okay mbukele ekhaya njengamanje-ke sizolanda yena ubhuti ayizwele yena konke usisafisa ukukubhodla kuyena. Sithemba ukuthi yonke into izohamba kahle ekugcineni sizoba ney'ndlela futhi zokuthi sikwazi ukuthi simthole umntwana. Siyabonga kakhulu. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bey'mpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini, abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imimoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze, woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana-ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u-200 we-transport, amaqanda awu-6, ubisi 1 litre, ibomvu
mase kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile, ngisho kuthiwa usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti-ke futhi zikhona ney'nsebenzo, uma kuwukuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle kahle iy'nsebenzo ey'khona ithi ngibalele. Insebenzo yecala, insebenzo iy'nhlanga zenhlanhla noma is a gambling, uma kuwukuthi wena umuntu ogembulayo. Mese kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mese kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo iy'nsebenzo lezo ziyabhukhelwa-ke, zonke zo-4 ngosuku okuyobe kuyiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi iy'nsebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhukhe ku-062 219 7748. Mbukele Black Life TV, ngicela uphinda ngikwamukele ohlelweni lapho sisikhona Bhodla bese uthola usizo. Uma uthi khona musafisa ukuba busy ngakho lapha ekhaya, mbukele ngisacela uhlale phansi ngoba njengamanje sizongena kulona uvuthondaba. Ubhuti usekhona la, usisi usezosebenzisa le thuba ukuthi amtshele konke abeke wasithi fahla ngakho. Bhuti wami njani? Khona sesinjani? Ngikhona nami bakithi. Ubhuti bayigama wakabani Sibongo? Nkanyiswa hamba nje Sibongo. Sajabula kakhulu ukwazi bhuti wami. Engabe uyazi le ntokazi enhle ehleli lapha ngwami? Yebo, ngiyayazi ma. Okay, hayi siyabonga. Siswami, ngicela usebenzise le thuba ukuthi ukhulume naye ubhuti. Nkanyiso. Unjani? Ngikhona njani? Ngiyaphila. Yebo. Cela ungathuki shame njengoba ubona ngikubize la. Isifiso sami nje ukuthi ngikwazise ukuthi since usazi ukuthi asibathola abantwana emshadweni. Ngifisa wazi ukuthi le yangane engayikutshelanga, le yangane engangiyikhulelwa. Ngathi kuwena yashona ngayishiya esibhedlela. Ikhona iyaphila. Mangihamba ngiye ebantwini bayangitshela ukuthi iyona yenza ukuthi isona sizathu esenza ukuthi ngingakwazi ukuthola abantwana. Ikhona iyaphila, inkinga ukuthi angazi ukuthi laphi yathathwa uba because mina ngayishiya esibhedlela ngabaleka, kodwa yona ikhona iyaphila. Bengifisa ukuthi wazi lokho. Isona isizathu esenza ukuthi singabathola abantwana. Because mangiya ebantwini bayasho ukuthi isizathu esenza ukuthi singakhona ukuthola abantwana. Ngiyabona noma mezalayo akasayingeni nje indaba yami, sengibuka amanye amehlo engazi ukuthi umuntu ongenanzalo. Cha, inzalo nginayo, ikhona nje ukuthi ivinjwe yile ngane engayilahlayo ngayishiya esibhedlela. Ngicathi nje manje ingane isineminyaka ewu-10 siyenza i-grade 4 mangicabanga, because isikhathi sesiside kakhulu. Lonto yokingidla nje ngaphakathi ngifisa ukuyikhuluma, kodwa ngazi ukuthi kumele ngibhodle kuba. Ingakho ngize ngakubiza lapho ukuthi wazi lonke iqiniso ngengane, ukuthi ingane esinayo ikhona ukuthi angazi sizoyithola kanjani. Ngiyakuzwa nkosikazi, ngiyakuzwa nkosikazi. Hey, kwangisusa lo kwenza ukuthi usungaze ungilethele amakhamera ngayo le ndaba. Yini ungangitsheni ngani kuseni ngoba phela sivuke ndawonye? Bengifisa ukukutshela inkinga, bengingazi ukuthi ngizokutshela kanjani, ngizoqala ngaphi like, okanye uzophatheka kanjani, okanye ngasekhona into ozongenza yona ebuhlungu nje. Ingakho ngikhethe ukukubiza la ngiwazise kumakhamera ukuthi sinenkinga ekanje. Okay, sisacela ukubuza, likhona nilanga la mhlawumbe ubhuti waka-reacta ngendlela eyakwenza wamsaba? Hayi cha shame, ngangiqamba amanga, akazi nje angiphathe kabi since nje sajola. Okay, okay, siyabonga. Nkosikazi ngiyakuzwa. Hey, yazi yanzima-ke le nto. Manje uthi soyithatha le ngane njengoba usawuyazi nokuthi kuphi nami ucabanga? Kunzima-ke nami angazi ukuthi ngayichaza kanjani, kodwa nje isifiso sami ukuthi nje basisize nje bangizela kumakhamera ukuthi nabo bakwazi ukusisiza sikwazi ukuthola ingane. Nasekhaya bazi ukuthi ingane ikhona iyaphila sinayo. Mhlambe nje ingagcina sekwenzeka sikwazi ukuthola ezinye ingane uqhubeke kuya phambili. Ngiyakuzwa nkosikazi. Ima ngicela ukubuza nkosikazi. Kuyo yonke lento uyishiyelani kodwa ingane ingenasono uzuyishiya esibhedlela nkosikazi? Wazi kweyokuqala. Nawe uyazi inkanyiso isimo ebesiphila kuso since besijola yabo besinganamali, bongenamali nawe ungasebenzi ufunda nami ngifunda.
nje bengaboni ukuthi izokwazi ukukhula ngaphansi kwalesimo ebesiphila kuso sobabili ingane. Ingakho ngakhetha ukuyishiya esibhedlela. Mhlampe izokwazi ukuthola umndeni ongcono ozoyikhulisa kahle ifunde ukukhula ingane. Ingakho ngakhetha ukuyishiya esibhedlela. Ayithatha amanje saphisana nayo. Nkosikazi. Wabanaso isibindi kona. Eyi. Nkosikazi uyazi kwamina ngikhule ngixakile ekhaya. Nawe wakhula uxakile kini. Kodwa sakhula sibona manje sikobu. Ingane uthi uyilahlelani wena ukusiza sixakile. Usangithenike mina ngalento ekhulumayo bazothi nje abantu sebesibona la kumakhamera ungivezile kanje. Nkosikazi sometimes uyahluleka ukusebenzisa umqondo. Uyahluleka. Okwayempela nje angazi nami ukuthi ngangene yini kodwa nje okwabantu nje anginandaba ukuthi abantu bazothini manje njengoba isimo sesinje. Isifiso sami ukuthi nje sobabili sithole usizo sikwazi ukuba nengane yethu nje ibuye izohlala nabazali bayo bangempela. Because laba abahlala nayo ayibazi. Hey wangifaka enkingeni. But engicela sikukhumbule la ukuthi lolu daba lolu lenzeka esamncane naye. Singasho ukuthi hlasimpe akabanga nokusebenzisa umqondo ngoba wayesayingane. 18 years uthola umntwana wokuqala ngikholwa ukuthi abanye bayikhipha ngisho izisu la ngaphandle ngenxa yovalo nazo zonke ezinye izathu ezisuke bengaphansi kwazo. So ngiyacela ukuthi singathathi njengokuthi wacabanga kancane kodwa sikuthathe njengokuthi njengamanje ula phambi kwethu and uyakhala ukuthi udinga usizo ngoba lento isiyamhlupha iyamhlukumeza. Ngiyakuzwa sisi kodwa ke naku la inkinga la ikhona kahle nje uma ungizwa ngikhuluma kanje. Sihleli naye ekamereni. Akaze nangalodi la ngacabanga nje ukuthi myeni wami nginenkinga kanje. Uhlezi ezongikhala ngengane. Hlezi ezongikhala ngane ngiyifuna. Kumanje ngaze ngamtshela yabo nje kunemali engiyiseva ukuthi mhla ukhulelwa ingane singadingi ihlupheka. Yayizwa lona namhlanje uzoqhama into kanje. Phambi komphakathi. Ngizobuka umphakathi manje. Anginangane kodwa nginengane. Ngenxa yakhe lo. Kodwa bhuti wami angithi uyazi ukuthi wona lo mphakathi uzonibuka kungenzeka usizo liqhamuke kuwona ekuthenini niphinde nixhumane nenganeni ngoba njengoba echazela usisi usibhalelile wasichazela namanje usephinde wachaza uchaza ukuthi wayishiya nje ingane dengwane esibhedlela wahamba. Ayaziwa ukuthi kephi akayazi ukuthi mama kephi nendawo. So kungenzeka wona lo mphakathi okhala ngawo ukuthi uzonidalula kuwona kube yiwona futhi unisizayo ukuthola ingane. Uyalivuma iphutha. Njengamanje usibekela yonke into ezithebeni ukuthi sithole indlela yaphambili. Angimxoliseli uzoyixolisela yena. Kodwa njengamanje ngicela zami ukuthi sithole usizo for nina nobabili. Hey nkosikazi, ngiyakuzwa yazi ngisuka emsebenzini ngiyafonela impela ngifonelelwa engithi ave serious into ozoyisho. Le osoqhamuka nami manje iyangithusa. Noma serious nakodwa iyangithusa yabo. Bengingayilindele nkosikazi. Kodwa ngiyabonga kona uqhamuke nayo into kanje. Sizosizakala khona yabo. Kodwa ke asinasithombe. Imali ikhona vela konke singayithola vela noma thi ukuphi. Wawukwesiphi sona isibhedlela? Ngabelethela eRK Khan. Ikhona imizamo sokwayenza mhlawumbe ukulandela wena ukuthi kwenzakalani mhlawumbe kuma social worker noma ikhona into sowayilandela nkosikazi. Mangikhuluma iqiniso nje cha akukho eseke ngakwenza. Bengithi nje yima sothatha isinqumo esiqondile since sesile. Hayi usizo lakho kona liqala lapho siswami liqala kuma records ukuthi kwakuyimuphi unyaka wateta ngawo kwakuyiphi inyanga kwakuyiluphi usuku. Ngikholwa ukuthi mesingaya esibhedlela sizothola yonke imininingwane esidingayo. Moving forward ngicabanga ukuthi isinqumo nje sokuqala kumele sisithathe ukuthi sishone khona esibhedlela siyocela ukuthi basinikeze ama records okuzala komntwana
nawe usho ukuthi yazalwa nini, kwakuyisiphi isikhathi uteta umntwana, wamshiya ngaziphi iy'khathi. Ngicabanga ukuthi nabo bayigcinile imininingwane. Nginesiqiniseko futhi sokuthi bayigcinile imininingwane yokuthi kunomntwana wazaleka ngesikhathi esukuthi endaweni ewukuthi. Ngikholwa ukuthi kusuka lapho-ke sothi siya phambili sobe sesinazo zonke iy'nqumo ney'sombululo regarding indaba yengane. Sithemba ukuthi sizoyithola ngempela isaphila, ngoba uke waveza ukuthi khona la uke wabheka khona nathola ukuthi isaphila ingane. Yebo, hayi. Okay. Sike sabahamba nje abantu besiZulu abaningi. Uhamba noba? Bengihamba mina because bengafuni ukuthi bazi bona, bengihamba nje eceleni. Ngihambe ngiyobona umuntu wesiZulu angichazela ukuthi hayi yona ingane nginayo ikhona iyaphila, and futhi i-right la ikhona. Cha ukuthi kumele ngiyithole nje bekangimina ukuze zonke izinto zami zihambe kahle. Okay sisami, cela ukucheck la okay uyayisola ngesenzo senzeka ngithi. Ngiyayisola kakhulu. Ngiya-understanda futhi siyazulana kakhulu nawe. Yeah. Ukube mhlasimpe impilo iyaqhubeka kwaba nabanye abantwana, yaqhubeka impilo, ngabe ikhona indawana kuwena ethi samfisa ukuhlangana nomntana wakho oqala, noma njengamanje umdinga ngoba naku senigaxele? Wona uNembeza boyohlala ukhona, kodwa ngesimo sokuthi bebezobe bekhona abanye abantwana. Ngicabanga ukuthi bebengasifali isikhala sokuthi ikhona ingane engake ngaba nayo before. Kodwa manje-ke sengenziswa ukuphoqa kwesimo, ingakho sengifuna. Kulungile sisami, ngiyakuzwa. Mhlasimpe-ke ngizocela ukuthi sibambisane ekuhambeni lolu hambo lokuthola umntwana, right? Ngikholwa ukuthi impendulo zonke esidingayo soyithola esibhedlela. Futhi uma kwenzeka singayitholi ngaleyo ndlela, ngicabanga ukuthi nabo umthetho bangangenelela ey'ndaweni kanje ukuthi iyiphi indlela, isiphi i-step esingasithatha moving forward ukuthi simthole umntwana abuye ezingakunina. Ngoba mhlasimpe la ekhona kahleli kahle uyafisa ukwazi ukuthi ngempela ungubani wakabani. Ngoba umntwana yenzelwe usiko phela oluthize mesakhulu esahlakanipha naye. Usuxolise ngokwanele mhlawumbe noma usadinga ukuthi uxolise kuyena ubhuti mhlasimpe wenza ithembiso ezithile, ngoba njengamanje ushaqekile and ngikholwa ukuthi na-after la usangaba khona imicabango eminingi emifikelayo kuyena ekhanda. Uma ukuthi khona ungakuchazanga kahle ofisa ukumvezela kona, kusayilona ithuba leli siswami lokuthi ukhulume naye. Engingakusho nje ukuthi ngiyafisa ukuthi angixolele kakhulu, nami ngangeziswa ubungane yonke lento engayenza. Nje noma edinwa kanjani kodwa nje sathi angixolela sikwazi ukufuna ingane siyithole siqhubeke nempilo because ngeke ngikwazi ukulahlekelwa umshado wami. Sekukuningi kakhulu esehlile ku. Ngicela nje angixolele kakhulu bakithi. Ngiyacela. Okay. Ngiyakuzwa nkosikazi, ngiyazwa kodwa uyalibona utateni ongifaka kulona manje. Uyalibona lo tata ongifaka kulona. Ukuthi nami mengazi ukuthi sesingagcina sesifika la. Cha, akukho okuningi engingakusho, ngiyabonga kona ukuthi ugcina ukuvezile nje. Ya ngiyabonga kakhulu. Esengizokucela manje ukuthi ke kusuka namhlanje ube umuntu okhuluma iqiniso. Imfihlo hlezi ixoxa nje imfihlo. Ayakhi iyabhidliza. Ngiyathembisa bakithi kusukela manje nje. Ungaphinde nkosikazi. Ungaphinde ngempela futhi uyangizwa. Yeah. Ngiyabonga ngokwenzile kodwa futhi yazi. Yeah, nkosikazi. Akukho okutheni engingakwenza kona uyazi ke nama ngikushayi. Ngisiye futhi nomuntu onomoya ophezulu. Yabo? Ngifuna nje into ibe stress njengoba uwenza nje. Inkingi lento othi ungibeke ezweni manje na ke manje. Into ebesingayixoxile. Kodwa ngiyabonga nkosikazi yazi. Ngiyabonga kakhulu ngokwenzayo. Okuningi ngisho ukuthi mina sengizozwa ngoba phela angazi mina kwenziwa. Mina ungilethwe la ngithi ngizobekelwa lana. Anginankinga futhi ukuthi mhlambe sengaze ngilwe yangithi ayibona lana. Angilwe ngibona yabo. Futhi okuningi sengizokuzwa ngawo mina. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ngiyathokoza ukubona ukuthi kusakhona abantu abashadile abakwazi ukuthi noma ngabe kufika ziphi izimo behlisa imimoya yonke into bayilungise ngokwehla kwemimoya nokubonisana nje ukuthi egcineni kosuku kumele kube khona isisombululo sendaba. Moving forward, ngiyacela dadewethu. Imfihlo into ungayifihla ngoba uthi uvikela umuntu othile. Kanti uzilimaza wena ngoba njengamanje isilimaza wena lento le, kodwa ngikathi uyenza wawufihlela bani yena.
manje sijike yalimaza wena okungangokuthi size yafinyelela lesi sigaba ekusona. Moving forward, bhuti wami nawe sisi wami, izimfihlo azakhe ayikaze zakhe. Njengoba eshilo nje ubhuti wami ziyabhidliza. Njalo sisi. Ngicela siqine nje emkhulekweni ukuthi umntwana sizomthola esaphila esesimweni esiright la khona akwazi ukunazi njengabazali bakhe. Nilungise la kumele nilungise khona ukuze impilo iye phambili ngoba siyazi ukuthi ukhona. Mbukele ekhaya. Lena ngidinga mina nawe sibambane ngezandla sibambisane sizame indlela eyaphambili. Usisi sesibekelile konke and ngikholwa ukuthi sizokwazi ukuthi sihambe sesibhedlela sothole nama records ukuthi senze njani. Ngicela ucommente-ke lapha ezansi usho ukuthi uma ukuthi usinikeze izaluleko uma ukuthi mesingatholi ama records esibhedlela yiphi enye indlela esingenza ngayo. Mesingayitholi imininingwane eyanele esibhedlela yiphi enye indlela esingenza ngayo ukuthi sithole umntwana. Lo mntwana una 10 years abakhona emhlabeni ekhuliswa kwenye indawo esingayazi nathi. Siyabonga kakhulu ukuthi uhlale nathi kuze kube lesi sikhathi. Qhubeka-ke njalo usubscribe, ulike, ucomment. Mina always ngiyohlezi ngikhona kulesi sihlalo ngithi abantu ababhodle bathola usizo. Thumelele i-email khona kwi-Black Life usho ukuthi unankingani, sizoba nawe, sizozama ukuthi sikuthole uzofike khona la sihlale phansi sikhuluma indaba. Ayikho inkinga engenasisombululo. Ngiyazi ukuthi uma uhleli wedwa lapha ekhaya uyicabanga uyibona ingekho isolution. Ayikho inkinga engenayo isolution. Usizo uzolithola. Xhumana nathi, hlala nathi nawe lapha embukele ekhaya. Ulinde mhlawumbe ngelinye ilanga ngaqondana nodaba lakho olithile ulekeleleke ngokuthi ulalele lolo zoluzwa la nezaluleke eziqhamukayo nezisombululo eziyaphambili. Ngiyabonga kakhulu ngicela sihlangana ngokuzayo lapho sithi khona bodla ebese sithola usizo. Mina ke inkosazana kaMagayi icela ukuvalelisa nginethanda kakhulu. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.